Sekuyileso sikhathi ke we are joined by uCouncillor Madlala ohlelweni lethu ke zaseThekwini. Councillor Madlala ke uzosinikeza ke the latest on service delivery. Councillor Madlala sikubingelele sikwamukele kwiGagasi FM. Ngibingelele kuNasipheni, ngibingelele uLuyanda kanjalo babalili beuprising. Ngiyakholwa ukuthi ubulalele uhlelo ngaphambi kokuthi sikhulume nawe mayelana nalokho esokuthinta namhlanje, ikakhulukazi udaba lomndeni wakwaDlamini kulahlekelwa ingane yabe sancane enye nansi ngale isesibhedlela lempilo yayo eICU. Mhlambe njengomkhansela uMadlala ngabe ikuphi ongakuphefumula kulolu daba? Siyabonga kakhulu cha besilalela impela indaba ezibhlungu kakhulu lezi njengomkhandlu weTheku besifisa ukudlulisa nje amazwi enduduzo emndenini wakwaDlamini ngesehlo esibehlele sifise futhi ukuthi umntwana lo osesibhedlela ngathi angalulama ngokusheshsha. Umeya ke ubaba uXaba usethumele kuyalezo ukuthi amathimba aseThekwini ahlukahlukene awahambe aphuthume ayo investigate lapha ukuthi kwenzakalani nanokuthi ke singalekelela kanjani njengomkhandlu weTheku ukuthi izehlakalo ezifana nalezi zingaphinde zenzeke nakuba amabhilidi kuyibhilidi lisezandleni sokuqala private kodwa njengoba kule eThekwini kumele khona indima esingayidlala. Ngiyawuzwa Councillor. You recently launched the 3.6 billion Beachwood Coastal Estate Development khona la eDurban North. Sicela usichazele ngalolu hlelo olukhulu kangaka oluzokhulisa umnotho waseThekwini liphinde ludale namathuba omsebenzi. Kusijabulisa kakhulu njengomkhandlu weTheku ukubona lolu hlelo luqhubeka lapha endaweni yaseDurban North. Igama le-development kubizwa ngokuthi i-Beachwood Coastal Estate Development. Inani lalo lilinganiselwa ku-3.6 billion rands. Le development ke ibaluleke kakhulu ngenxa yokuthi it positions the city as the leading destination for ama-investors ikakhulukazi emkhakheni weze property development. Le project elonke kwesihlanu umeya uXaba nama-developers izo-create amathuba emisebenzi esikhashana ngesikhathi kusakhiwe alinganiselwa ku-1,500 uma isiphelile abe even more alinganiselwe lalo 2,500 imisebenzi ke leyo permanent. Siyabitha kakhulu ke lento ngenxa yokuthi i-development uma isiphelile isisebenza nje kahle sekukuhle kunje izokwazi ukuthi contribute over 100 million rands kuma-rates ethu eTheku usisizayo ukuthi siqhubeze intuthuko iphile phambili. Thank you so much, Mayor. Ngiyazi ukuthi usanda ukuvakasha nje ezweni laseChina. Masibuyela nezindaba ezimnandi. Awusitshele ngale indaba ezimnandi nokuthi how is it going to contribute? Kuyiqinisa impela ukuthi umeya wethu uNonkosi bevakashele eChina ube nemhlangano eminingi eyimpumelelo. Omunye waleyo mhlangano bekuwumhlangano ne-Alibaba Group ewaziwayo ukuzibona khona emhlabeni kwezama-logistics ukuthumela kwempahla nezinto ezifana nalezo. Bazwakalise isifiso sokuthi baletha ama-operations abo e-Africa for the first time and bakhombisile futhi isifiso sokuthi ibhesi yabo yokuqala ibe la eThekwini South Africa. Lokhu kwenziwa ukuthi sinenqalasizinda infrastructure e-world class edingekalayo ukuze ukwazi ukuthi wenze umsebenzi wabo. Qala nje icheba lethu iDurban Port yaziwayo the busiest in Africa. Kube iDurban Trade Port kuyi-logistic hub linked to iKing Shaka International Airport. Lokhu bekwenza ukuthi kusibeka izingeni elihle kakhulu nokuthi sikwazi ukuthi sihehe abatshali imali abafana no-Alibaba ukuthi bazosungula ibhesi yabo yokuqala e-Africa ibe la. Lokhu bekucreate amathuba amaningi emisebenzi ezisazi and njengeTheku sizoqhubeka futhi sisebenze kanzima ukuthi siwuhlele umhlaba sicreate lokuthiwa i-conducive environment for investment eThekwini. Yezwakala and kuhle nokuqonda futhi ukuthi umsebenzeni wenzayo utshengisa intuthuko ngempela ukuthi izofika ngamandla. Ke sijabulese kakhulu ukuzwa inqubo iprogress njengoba usasichazela nje Councillor Madlala. Sijabulisa kakhulu kathi siyabonga siyafisa umphakathi uqhubeke nje seseke imizamo yethu siyidomeyo xa
Singakakudedeli nje ngiyazi ukuthi wena nobuholi obuhlukahlukene bengane nihambele lapha umncwabo wenduna yakwacela endaweni yaseNgonyameni uNombela kanye nonkosikazi wakhe uMavilakazi abahamba emhlabeni ngesihluko esikhulu kakhulu. Ngabe mhlamba thina amazwi akho nje before sikudedele induduzo ezizemsakacela. Umeya igameni lethu ekomkhandlu weThekwini ngizakubuza eThekwini ukufundisa amazwi enduduzo emndeni kaNombela nomndeni kaMavilakazi kanye nazo zonke izihlobo nabangani ezehlelwe ngesekhe kanjalo nomphakathi waseGonyameni. Thina ke njengomkhandlu wethu siphamele olingekwanibala ngenxa yokuthi induna uNombela be-understanda kahle ukuthi ukusebenzisana phakathi kobuholi bomdabu nomkhandlu kubalulekile ekuletheni intuthuko emphakathini. And-ke sizoqhubeka sisebenze nobuholi bomdabu egameni lakhe ukuze senze isiqiniseko sokuthi imiphakathi yakithi ngisho ngabe ihlala emalokishini kunjalo kanye endaweni zasemakhaya kodwa intuthuko iyafika kubona. Once again sidlulisa amazwi enduduzo bonke abathindekile. Thank you so much for joining us in conversation, Councillor Madlala. We are definitely looking forward to Beachwood Coastal Estate development. Hey, kusazoba mnandi eThekwini. Siyabonga kakhulu. Thank you. Listen, you and I are taking it back to the music, man, trying to bring back the good vibes and put a smile